uzuliswa ngikutshelile ukuthi umzala wami. Akhozukisa ngomzala wami. Ngikutshelile ukuthi umzala wami usukhomba indoda. Ukhomba kanjani indoda? Yabona ukukhomba ukhomba kanje. Yabona ukukhomba. Ayo ngizokhomba futhi ngizokhomba. Ukhomba kanjani indoda emolekisa kanje? Ukhuluma kanjani ukhuluma nami kanje? Ayizokhomba wena. Uma ukhuluma nami ukwazi ukubaka umsisa. Ukhuluma kanje. Hlala phansi uthethe. Sisanda. Hayibo, yabona le energy oyisebenzisayo ke ngoku. Yayibona le energy. Yabona le energy. Yabona le energy oyisebenzisayo. Manje ungivimbelani? Ungivimbelani webhuti? Ungivimbelani webhuti? No. Sungisithe emntwini wami. Sungisithe emntwini wami. Dithi. Yabona energy onayo. Yabona zenzele. Yabona energy onayo uphakama ngayo esitulweni. Ingase ungaphakama ngayo nasebhedini. Uyakubuya usaqazeke ebhedini ngathi iqande lifileyo. Ubuye uthi udini uzukiswa lokudinisayo. Uzukiswa lokudinisayo kuba okuqale lento kazukiswa wena ubuye udini wemsebenzini awubuye ungiphekela ama noodles nje into endenzela yona ngingasuka le nizophekela uzophekela ama noodles wenzenjani uzondenzela ikaka yento uzondenzela uqale nini kubanje uqale nini uqale nini wena njengamanje Mbukelo hlelo silungisa umjolo masikubingelele sikwamukele kuphi na kuphi la ukhona njengenjwayelo yalazi ke igama lale show siyibiza ngokuthi silungisa umjolo ithola khona la ku channel yakhe ebizwa ngokuthi umjolo show mina ngingudlala Matifana and I'm the next big thing in KZN namhlanje sila eThekwini la sishuthela khona endaweni yethu esigameko okuyilapho silungisa khona inkinga zabantu abaningi ehlukahlukene ngabe unenkinga ezisemtu umjolo kulula kakhulu ongakwenza thumela email address njengamanje umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com ungagcini ke lapho subscribe ulike uphinde futhi ushare yona le channel khona uzokwazi kabanzi ukuthi kwenzakalani ngayo le channel nama inezinhlelo esinazo kuyona le channel ngaphezulu kwakho konke lokho nangu thanks la eceleni press phela khona uzokwazi ukuthi donate ngaloko kuncane ongakwazi ukuthi ulekelele ngako i channel yethu ukuthi ikhule yephambili membership of this channel ungayijoina futhi nayo izokusiza ukuthi izinhlelo zethu uzithole kuqala abanye abantu bengakwazi ukuthi bazithole incane kakhulu ke imali oyikhipha lapha mengabe ujoin membership of this channel iqala ko 9 rand iya ko 20 rand iya ko 30 rand so wena choose ipackage obone ngathi ihambiselana nawe noma ungabona ukuthi ifanele ukuthi wena ungakwazi ukuthi usidonate ngayo ukuze sikwazi ukuthola izinsiza kusebenza zayo le channel njengenjwayelo asikwazi ukuqala umsebenzi ngaphandle komkhuleko sibheke sonke phansi njengamanje siyakhuleka uNkulunkulu kaMatifana ngihawukele mengabe senze njalo inthandazo yethu iyohamba ifike uNkulunkulu wemjolo masenze isiqiniseko sokuthi zonke izinto zethu emjolweni zihamba kahle zonke izinto zethu emjolweni yethu iqondile nandalo wokuncisha imali uyakwazi ukuthi akunike nokuncishayo nawo baba uzokwazi ukuthi uyithole and uyithole yonke ake sibheke namhlanje ukuthi siphethe bani uthini kuthina njengoba sihamba siyobheka ukuthi kusho namhlanje noma kule episode siphethe indaba kabani ngiyabingelela kulolu hlelo usilungisa umjolo ngizocela bangilungisele umjolo wami nomuntu wami igama lami nguzenzele wakamiya ngiphuma eBackville Siphinde sikubingelele mase siyakwamukela mbukelo hlelo silungisa umjolo yalazi ke lolu hlelo lokuthi ulithola khona la ku channel yakhe ebizwa ngokuthi umjolo show uyazi ka silwe ekhaya siyalungisa okusho ukuthi whenever qhamuke inkinga inkinga zomshado zomjolo noma ngabe yini as long as ukhona uthando phakathi we take all that issues okumele ukwenze thumela leyo email address umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com ukuthi nawe uneyinkinga obonayo ukuthi uyamdinga uNkulunkulu wemjolo ukuthi angenelele phakathi kwazo njengoba ubona ke khona dade wethu la eduze kwami so ukukhuluma naye namhlanje sizwe kabanzi ukuthi ngabe wakho umjolo uhamba kanjani mase sithola kabanzi nangale jongo elibhalile ukuthi limdingela kwisho ukuthi limdingelani kodwa engakuthembisa kona ukuthi ekugcineni kwakho konke isixazululo kumele sibe khona khumbula lekhaya asilwe siyalungisa njengenjwayelo uma ukuthi uyaqala ukusibukela gama lami ngingudlala Matifana futhi ngiyi next big thing in KZN dade wethu sawubona njani sawubona futhi njani ngiyaphila mama wena right ngiyaphila nawe ngiyajabula kakhulu nje ukuthi ube nathi nanokuthi uvumele phezulu mayabuza ukuthi hayi no khona abakudingayo la kusho siyabonga kakhulu isikhathi sakho ungabamba ithambo mama siyabonga kakhulu ungizwile ngiintroduce ukuthi ngithe ngiudlala Matifana udade wethu yena mhlambe before siqhubeke nje ayi-introduce to umbukele ekhaya ungubani wakabani gama ngusisanda wawumhletyana Sisanda Sisanda okay Sisanda namhlanje uzithola la kwishow uyalizwa igama leshow silungisa umjolo and lo bhuti okucelela uzenzele igama lakhe angiqale nje ngibuze mhlawumbe ukuthi wena nozenzele nazana kanjani uzenzele umuntu engizwana naye angazi basiyazwana noba kade sizwana kodwa into enjalo nje
Okay, uma uthi umuntu enizwana naye awazi noma benizwana noma niyazwana uyangilahla what do you ukuthi mean? ayikho into ecacileyo engathi iyenzeka njengamanje. Ayikho into ecacileyo. Ayikho into ecacileyo. Okay, kodwa ukuthi ngiyakuthanda noma unyathi ngiyakuthanda aphume lawo magama. Hey, angisekho sure mina. Awusekho sure. Angisaqinisekanga nje. Kahle kahle awazi nanokuthi nenzani. Angisazi. Kodwa ibiqale ingumjolo. Kodwa ke ngoku angisayazi ba. Awusayazi Hayi senagama ngoku. Yo, kodwa umntwana uninayo umntwana, ukhona umntwana phakathi kwenu. Ya khona umntana okhoyo. Manje umntwana nimenze khona ningazi nenzani. Ya, ubekho uqhamuke khona lapho. Wamnika nje. Mistake wethu. Mistake. Yo. Baninzi abantwana be-mistake mos. Bazaliwa apha phandle. Mhlawumbe nawe ngowe-mistake wazi ba. Awu sisi, kushuthi wamnika ngephutha. Kwaba yiphutha ukuthi umnikeze. Asithethi ngamnika sithi ngomntana. Cha sengiyasho kuze kufike umntwana ngithi niyanikana izinto. Niqhathilwane. Hayi ngephutha sinikananga ngephutha. Ngizwile ukuthi nje iqale kahle. Yaba right but ngoku anikwazi ukuyithi igama. Kahle kahle nisemjolweni hayi emathandweni. Umjolo straight lento kuthiwa umjolo ke. Kodwa umjolo nama benefits because niyaphana. Meke ukuthi khona ofunayo uyathola. Mhlawumbe ngathi ekuqaleni ibiluthando ngoku sengumjolo. So lama benefits othetha ngawo ebekhona elithandweni. Ngoku anisakho sure noba akhona. Usengacela ngathuli. Usengacela ngathuli manje. Asengacela? Ya meke ukuthi uyacela mhlawumbe umfowethu ungamtshela ukuthi hayi ungangijwayeli kabi wena. Hayi akunoba lula njengesiqhelo akuzufana naqala. Okay, asikhulume ngawo uzenzele ukuthi umuntu kanjani mhlawumbe mongathiwa nje ungichazela mina njengomuntu ongamazi. Umuntu onothando, umuntu onakekelayo noma nje indaba yakhe awufuni nokuyikhuluma so lindela ukuthi ufuna ukuthini. Ngamfanisa nani? Ngamfanisa uyabona into yami naye mangakuchazela kahle. Yabona istofu makade sibasiwe kuphekiwe imbizibili. Uhamba ugesi. Istofu sibande. But imbizi isali kuzwakala ukuthi ibike yabila yona kodwa isabili. Nestofu sesiyabanda. So into ethi ayisekho lanto ebilisayo emjolweni. Uyayizwa lento? Istofu sesikuzira. Asikuzira I think udinga ukubaswa mhlawumbe mangase kwenzeke. Istofu sakho noma istofu se relationship. Hayi se relationship. Esakho hayi samsimi njalo nje. I know. Mhlawumbe nambukeli uyayibuza ukuthi kungani sinomastero namhlanje. Njengoba ubonayo usiswethu la usisanda sinenje mastero ngoba uthukile and uyasaba futhi ukuthi kungenzeka indaba eziphume la zimhlambalaze. So she chose ukuthi ke simfihle ubuso bakhe kancane noma evela but ungakwazi ukuthi identify ukuthi uyena. Ngokuthi umuntu wangakini mhlawumbe uzosho ukuthi nangu naye ukhona la uzombona nje uhafu ngeke avele wonke. Uma ukuthi ufuna ukubona umuntu ovele wonke kulungile uzobona mina noma isoka lakhe ngoba lithe lona cha alinankinga okuvela nje phambi kwamakhamera kulungileke lona solveza. Dadewethu already nje ukuthi ke umbone umfowethu manje nikhulume naye. Hayi makeza athethe into yakhe ndive. I-relationship yenu noma i-communication rather phakathi kwakho naye into ihamba kanjani? Akusafani njengoba yonke into ayifani. Akusafani yonke into. Yeah. I know. Asingabe silaka sikubuza imibuzo eminingi sisi ngoba impendulo esizitholayo akusafana. Sivele sithathe nje ithimba lethu lize khona la lizokhuluma naye nawe siza ukuthi ngempela into etholakalayo ihamba kanjani. Uready kodwa ukuthi ulibone isoka lakho. Ready umbone. Okay. Akandothusi makeza. Njengenjwayelo ke mbukeli itheme sisebenzisana nayo isikhona le duze kwami and izomlanda imbeke la umfokamiya ukuthi ayichazele kabanzi ukuthi kungani ngempela efuna usisanda la and usisanda uthi akazi nanokuthi benzani ngicabanga ulanda umuntu umbeke phambi kwamakhamera ngoba uthi niyathandana noma uyamthanda mengabe yena simlanda afika athi yini yona lento eniyenzayo abuze thina asizwe ukuthi naye uzombuza nombuzo ofanayo ukuthi ungibizelani la ngoba ngazi senzani. Thimba lethu liyahamba liyomlanda ke njengamanje limbeka la to find out more. Ungakhohlwa nawe ukuthi unenkinga ezinto umjolo kulula kakhulu ongakwenza. Thumela i-email address umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Mawenze njalo suofa inkinga zakho noma ngabe intathu ziyokwazi ukuthi ke zilunge. Meke ukuthi unenkinga ezu5 siyakuthembisa ezimbili noma ezintathu soyilungisa. Ake sibone ke ithimba lethu ukuthi liyamlanda ke libuya naye ke mfowethu uliza la mase sikhuluma naye.
Mtaka baba grand. Siyaphila mfowethu njani? Hayi no, mfethu ukukhala kusiza. Ngiyathokoza kakhulu mfethu ukuthi uphike kwishow. Njengesicelo sakho ukuthi sikulandele inkosazana. Siyifone sayithola mfethu sayibeka la. Kodwa ke kunemibuzo nje embalwa engizoqala ngikubuze yona mina before ukhulume nayo noma ngikunikeze ithuba lokuthi ukhulume nayo. Ngoba ngitheme ngabe ngikhuluma nayo waba khona izinkulumo engizitholayo kuyona. Ezinye zezinkulumo nje engizitholile izinkulumo ezifana nokuthi kahle kahle nje yona usisanda akazi nanokuthi nenzani nina nobabili. Kanjani? Ngicathi impendulo sozithole as the show progresses kodwa yena uveza ukuthi hayi no akazi lutho nje mfethu akazi noma niyajola noma nenzani noma mekuthi nanijola ke mhlawumbe into enaniyenza kudala but uthando into engasekho nje naphakathi kwenu. Yabona bhuti angikwazi konke lokho. Njengoba ngize ngazocela ukuthi ke ngibhalele la kule show. Ingoba konke lokho angikwazi. Mina ngazi ukuthi umama womntanami okufanele ngimlobole. Uyabo? Konke lokho sokwenzakala manje noma lokho esengithola lapha angikwazi konke. So i-communication phakathi kwakho naye mhlambe nabantu abafonelanayo nabantu aba-WhatsAppayo nje khamba kanjani because ngifuna ukwenza sure ukuthi izimpendulo zenu ziyafana. Ikahle kahle yabona but mangizokutshela into eliqiniso bekumnandi impela phambilini kodwa njengamanje sekunenyanga kungasahambi nje kahle Sure. Sokunenyanga nje kungasahambi kahle so njengoba ngize ngazobhala la ngoba ngifuna ukuthola lokho ukuthi ngabe kwenzakalani bengicela ukuthi mhlambe ke ungizwele ngasesayidini lakhe Mhlambe nathi mengabe nikhuluma wakuvezwa ukuthi yindaba ngingasahambi kahle noma umunye waphuma wayibhekela le nomunye waphuma wayibhekela le. Ngizibona njengamanje sewumuntu nje akasanginakile nje manje akasanginakile. Okay kushuthi inhloso enkulu ekwenze wazi wafika la kwishow ingoba ukuthi noma uzama ukuthi ureach to yena but ubengatholakala then wabona ukuthi hayi no ungathembela kuNkulunkulu. Hey yana impela bekade bengasamtholi impela so nje yiko sengize ngacela ukuthi bengisazocela ukuthi mhlambe ke ningizwele ngasesayidini lakhe ukuthi lento silungisa kanjani ngoba bona nginaso isifiso sokuthi mhlambe nisilungisele. Ngifuna nje ukuthi ungilungisele lapho. I know mfethu before mhlambe nginikeze ithuba lokuthi ke nikhulume ngizokubuza nje mfethu umbuzo ube munye ukuthi usayithanda yona kodwa lenkosazana kakhulu bhuti ngiyayithanda impela ngiyimisele ngayo. I know mfethu angabe ngisachitha isikhathi anginikeze isikhathi inkosazana nangu umfoka Miya la uzenzele usekhona ungakhuluma naye. Lapha ngantoni futhi Zenzele Angizwa ma ndifunani phambi kwekhamera Indlela yokubingelela umuntu othandana naye le. Hayi asike vezilime ezetyeni ndifuna ntoni phambi kwekhamera. Cha mama womntanami ngize ngabhalela le show ngoba ngifisa ukuthi ke bangilungisele umjolo wethu. Ukwehlule endawo wena. Awungihlulanga umjolo ngibona isikhathi esihamba ngaso ukuthi manje ngathi nokungaqondastendeki mina. Zamile na ukulungisa wena ngokwakho bephambi ngoba ubiza amadoda angaka. Bonganginiki ithuba. Bomziba. Abe ngimziba. Awuyazi bhuti June ngithethe naye. Ngikhuluma into eliqiniso. Ngikhuluma into eliqiniso. Yabona njengoba esho nje ukuthi bongiziba ingoba ngifike ngamchazela. Uyayazi bandihlalaphi. Xa ucaba ndikuzibe olihlobo uyaqomba uthemba ikhamera kunawe uba uyofika la ndikhodi khona. Wena umuntu wesifazana. Uma ngisuka ngifika lapho umuntu wesifazana umbizela amadoda angaka. Uma ngisuka umuntu wami ngifika lapho ohlala khona. Uma usuka mhlawumbe uthi ngizokuhlasela ngizothini mina? Awungihlaselanga ngoko? Angihlaselanga ngikwazile ukuthi ngikubhalele bangicelela wena. Umhlaba wonke. Kodwa ekugcineni into yeni izolunga. Izolunga. Yintoni ezolungisa xa ucinga? Ikhamera okanye nguye? Uye ilona iqhawe le. Ngoku ibintoni ongavela ayilungise kwasekuqaleni ngaphandle kuba kube khona ezinto ezikhoyo. Bungatholakali dadewethu. Bengatholakali njani uyandazi la ndihlala khona Mosi. Uyayazi la ndihlala khona. Uzithemba ngolohlo uba unokwazi ukulungisa into yakho. Wazothemba ubhuti olungisa imijolo. Mhlawumbe naye xa kwengowakho uyazi. Into ongazithembi. Into ongazithembi. Okwesibini uqale nini ukuyibona lento ubana akusahambi kakuhle. Usanda ngibone kunenyanga yonke ngikubonile lo. Uyayibona uba uyibone after inyanga lento iqale 2 months back. Ayikhonje indoda Usanda. Ndiqalile ukuhlehla kuwe ngoba ngibona lento zonke lento zenzayo. Okokuqala cacisele apha ne wena qale ndabona inamba kaZukiso ofonelana naye. Okwesibini
xa ubuya emsebenzini uthi udiniwe. uzuliswa ngikutshelile ukuthi umzala wami Akho uzukisa ngomzala ngikutshelile wami. ukuthi umzala wami usukhomba indoda ukhomba kanjani Ukhomba ke. Yabona ukukhomba ke wena. ukhomba kanjani Yabona ukhomba. Ayo ngizokhomba futhi ngizokhomba. ukhomba kanjani ukuthi umoletisa kanje ukhuluma kanjani ukhuluma nami kanje Ayizokhomba wena. uma ukhuluma nami ukwazi ukukhupha kamsisa Ukhuluma kanje. Hlala phansi uthethe. Sisanda. Hayibo, yabona le energy oyisebenzisayo ke ngoku. Yayibona le energy. Yabona le energy. Yabona le energy oyisebenzisayo. Webhuti ungivimbelani? Ungivimbelani webhuti? Ungivimbelani webhuti? No. Sungisithe emntwini wami. Sungisithe emntwini wami. Ndithi. Yabona le energy onayo. Yabona zenzele. Yabona le energy onayo uphakama ngayo esitulweni. Ingase ungaphakama ngayo nasebhedini. Uyakubuya usaqazeke ebhedini ngathi iqande lifileyo. Ubuye uthi udini uzukiswa lokudinisayo. Uzukiswa lokudinisayo kuba okuqale lento kaZukiswa wena ubuye udiniwe emsebenzini awubuye ungiphekela ama noodles nje into endenzela yona ndingasuka le ndizophekela uzophekela ama noodles nawenze njani uzondenzela ikaka yento uqale nini ubanje uqale nini wena njengamanje sewunetayelo ozenzayo engazi ukuthi yonke lento oyenzayo yenziswa yini mama angicelanga ngithethe nawe yonke lento oyenzayo angazi ukuthi yenziswa yini ngoba ngicela ngithethe nawe Lusanda njengamanje angicelanga ba wena uyalala anuxelelanga ngikhalanga ngozukiswa into oyizenzileyo ukulungisa izinto ezimbini into ngitshelile ukuthi uzuliswa umzala wami wenzeni wena ngithi ngitshelile ukulala ukulungisile sengikulungisile mama uzukisa umlungisile sengikulungisile ngoba ngiyachasela ukuthi uzuliswa umzala wami cela uzukisa wakho angiqhela wathi ipente ngathi bethwele izulu Okay zimbili izinto ezivelayo la uzukiswa igama ukulala kuthiwa imphethe hayi webhudu lo qale ndabona inamba kaZukiswa emveni kwensuku ebuya emsebenzini abuya athi udiniwe alala kusephandle uyintoni esemkhathalise kangaka cause ngalo umsebenzi akawuqali wona wenza umsebenzi aqhela ukusebenza ebekade enganjanga ngoku ubuye ekhathele yonke imihla ufika mina iweekend yonke ngibuyele nje weekend yonke 3 days ngibuyele asimnikeze ithuba achaze mfowethu before uchaze nanku umbuzo enginawo ngizwa kuthiwa wena unezitayela ndizitayela nazo lezo kubhampa kodwa empedeni ubhakama izitayela lezi ayishoyo ngicabanga ukuthi mhlawumbe lezi engizenza masisembedeni naye hayi ezinye hayi usho izitayela lezi zasembedeni futhi mhlawumbe yena akayithandi lozo izitayela lezo 2 minutes o 2 minutes abantu sithela ngakho angikwazi ukwenza 2 minutes mangenza isikhathi eside futhi uyakhala uma ngenza 2 minutes futhi uyakhuluma uyena isikhathi eside ke ngifuna isikhathi eside ke manje sesikulungisileke lokho ngicela webhuti ngicela ukuchaza la yazi la sinengane mina naye lengane le ina 3 years manje ayikazi ekhaya ngihlezi ngimcela njalo ukuthi ingane makangilethele yona ngifuna ukuyenzela amasiko ekhaya wena mamela zenzele ubizile ikhamera kufanele ngilethe ihambe iye ekhaya ngiyoyenzela amasiko akakwazi ukunginikezela ingane mina kodwa ngilikele ngithatha imali ngiyisendela le eEastern Cape awenza into irongo mosi awenzanga into irongo so wena bafo awenzanga into irongo mamela bhuti nawe usosana ukugijimela nephambili khona into engakalungi lo muntu unibizele ezikhamera biza nawe uba makuzolungisa lento ngikhala ngozukisa ngikhala ngebhedi ne uthi ngoku hayi seyilungisile ibhedi uva ayilungisa phambi kwezikhamera njenga ngoku sekulungile sesiyadlulela kwenye into ngicabanga ukuthi mama uyilungise nini lento kaZukiswa uzukisa usepha kula phone yakhe ubani uzukiswa uzukisa usepha kula phone yakhe umzala wami uzukisa usefonini umzala wami mesingamfonela manje uzukiswa singamthola futhi uzochaza naye ulusanda ngumuntu asebenza naye namhlanje uzukiswa ngumuntu asebenza naye ndibanisa kophi komkhulu kule kwezinto ezimbili yeyipheya komkhulu kwezinto ezimbili mhlamba kangizwanga kahle uzuliswa umzala wami ube efikile emsebenzini ezofuna umsebenzi futhi yana uthole lokho uyithathe phi emsebenzini wakho khona umsebenzi uzukiswa cha phela ukumaketha lokho ufuna kwakho umsebenzi kuko kudinisa kangaka njengomzala wami kufanele ngikwazi ukuthi nami ngibe naye namba kanjalo Lusanda wena awubazi bonke umzala bami ngizela nina nilenzele nonsense awubazi bonke umzala wami ungathi ngwenzela nonsense ungathi ngwenzela ikaka ungathi ngwenzela ikaka mina umxele kwalozukiswa ungasho ukuthi ngwenzela ikaka kodwa ungasho ukuthi ngwenzela ikaka mina ngizile ngayo uzukiswa ungasho ukuthi ngwenzela ikaka wesigoda usuke phambi kwami bafethu andimoyiki kaloku uzukisa nawe andingoyika akho into yakho wena akho into yakho mhlawumbe nalamadoda wabizeli lapha ngenza into engcono kunalento uyenzayo mosho ukhuluma njalo tata basengishilo mhlawumbe uzovuka nomuntu nje lapha alright umuntu uzovuka nomuntu mfowethu ngiyacela mfethu tata
Ngiyaxolisa mfethu ukuthinta ithanga ngiyazi kade wagcina ulithinta mfethu. Lapho ulithinta kahle kanjani ngasuphinde. Hayi. Musu ukuthi Ngasuphinde. musu ukuthi ngifune fanele ngithini mekhuluma kanje. Umuntu wami lokwazi ukuzokhuluma ngamadoda kanje. Ukuthi ufuna ukuthi amphinde. Ukuthi ufuna amphinde. Yes. Wena bhuti mina engikubhalelile la. Wena kodwa manje usofutha uthinta futhi amathanga. Kufanele ngenze kanjani maku kanjani? Ngasandiphinde. Akuphinde yini makunjani? Ngasandiphinda ngithinta ikuthanga. Ulithinta ngcono gqithi kunawe. Bafuna hayi sasi nawe yabo manje uyawubasela ke lo mlilo manje. Elise ukhona into evuthayo kunalento yethu yami naye. Akho kanti ivuthayo kuyabanda. Okay asivuthiseke manje ayivuthisele yena ubafa into yakhe. Akabasa kazame mhlambi kolunga sazi. Baba. Yebo Njengoba ubhale kwisho mfethini oyifunayo kumuntu wakho. Bengifisa ukuthi mina nisilungise sinomuntu wami. Sizama ukuthi kulezi zinto engikhalaza ngazo njengoba naye nezikhalazo njengamanje ke sizwane lapho ukuthi mhlambi singakuthola kanjani ukuthi ke sikulungise lokho uyabona namanje siyathetha nawe manje sinikeze impendulo nami sebuqaleni ezothetha ngoku mina ngiqale ndathetha naye ndakhalaza ngebhedi wathula ndakhalaza ngozukisa wathi ndiqale kuya ngeke kuthi ngaqalanga kuthi Lusanda ngikulungisile lokho angithi wena uhambile sonke lesikhathi lesa ubonanga konke lokho ngikulungisile lokho sizokulungisa lokho endlini usukuthi mokhuluma ukhomba into uyabona ke ndicela usukuthi mokhuluma ukhomba into yabona njengoba unozukisa efonini usazombona uzuko kweyami ifoni usazombona uzuko kweyami ifoni yebo uzobe liwele lazukiswa yes liwele lazukiswa webhodi ngicela ukuthi ungilungisele lento ayenzayo njengamanje angithandi umama umntana nami ngiyamthanda kodwa uma ikhuluma ngalendlela akhuluma ngayo angazi ukuthi fanele ngithini because unobwrong lento ayenzayo angithandi futhi angifuni ngempela uyabo ubhoti uveze ukuthi waba yihashi wagijima wakhala wena meyabe ekwenza kakhulu wanjwayeza ugijima manje akasagijima seyimila akasahambi nokuhamba akasawokho wena ufunani akagijima senjwayezela uyakhala nje meyabe futhi ekugijima ngakhala wenzani waqhubeka wagijima akaqhubeka agijime ke ngosengijwayela ugijinyiswa manganigijimise ngifuna ugijima. Okay, kushuthi yabo lento ayispringa la akaspringe nasebhedini. Yebo. Indaba yazukiswa ke mfethu umzala siyenze njani? Umzala wakho uzukiswa usisanda akakwazi lokho ukuthi umzala. Yabona bhuti uma ngizoyichaza kahle uzuliswa umzala bami. Ulusanda akabazi umzala bambona. Lamaqhinga akho bhuti wami wena zenzele amaqhinga akho ngawumntana ka grade R. Kasuwayeke vele wayeka akohlula ukuxoka kuyakohlula wena yeke ukuxoka thethi inyani uzukuza intombi yakho indlela ezofanele sikwazi ukuthi sikhulume lento le into yakho nozukisa ngoba manje ulusanda akafuni ukuthi angilalele ngikubekele lento uzokwazi ukuthi uyizwe benzokulalela if uthi wena uzukisa intombi yakho but uyamyeka mhlambe soqala lapha sithethe into evakalayo kodwa ngoku uzophika ngozukiswa lusanda kusho ukuthi mina kufanele ngikhuluma amanga kufanele ngikhuluma amanga ngithi uzuliswa umuntu wami umzala wami uzuliswa akukho engizokwenza ngomzala wami uyabona uyohluleka uxoka. Cha ngikhuluma into eliqiniso ngozuliswa ngikhuluma ngomzala umzala wami lomshoko umzuliswa kwayena umzala wami ngegama kodwa umzala wakho ukhule naye wena kufanele ngikubonise bonke umzala bami ngikubonise kakade ngibonise mhlawumbe yena uphambanisa angilungise le gama because wena uthi uzuliswa yena uthi uzukiswa ubani kahle uzukiswa uyamazi uzukiswa ngoba umzala so uzuliswa intombi noma umfowethu uconfusekile manje mase kuphithizelwa agcine ethi uzuliswa cha uzukiswa kahle kahle okusho ukuthi mhlambe yena ulusanda wabona efonini mhlambe noma ke engazi ukuthi wangamfonelini umzala wakho ngelo xesha ndizoyikhola uba ngumzala wakho uma kungathiwa wangicela ukuba wangicela ukuthi ngimfonele ngangizomfonela uthola ukuthi umzala wami ayikho wena kufiki kuba ucinga uyilungise njani lento angicabanganga uvele njani uba ngumzala wakho uzukiswa angicabanganga ukuthi wena uzofuna ukuthi mhlambe lento uzuyithathe ngalendlela osuyithatha ngayo njengamanje ayohlala esinda uzukiswa lusanda njengamanje ngizocela umakhulu wami besekhona uzukiswa ngayibethe lizulu ngoku sethi uzukiswa ngaki yebo injalo njengamanje ngizocela ukuthi ukwazi phela ukuthi uzu-advertise ugogo wakho la mahala free engakhokhanga ugogo wami ube bekhona uzukiswa ngesithethe ukuthi uphansi kwenyawo siyagxile kuhamba phezulu kwakhe ngoku mfethu okay siyakuzwa ke lokho ukuthi kubili okufunwa uwena kumfowethu ufuna ukuthi alungise indaba yazukiswa ufuna ukuthi abe right empedeni asizwe kumfethu ukuthi yena afuna ukuthi ayilungise khona sizothatha ama-point wenu sizama ukuthi silungise wona mfethu yini oyifuna kumuntu wakho ima before singene lapho usamthanda kodwa yena
because ngikhulume nawe ngekho wathi akusekho relationship la sekuyale usamthanda umfowethu. Hayi andikho sure ufazi lo mfowenu uthanda uzukiswa mos intoni ezondenzela uthando ke ngomuntu enonjalo mina Bhuti angithandani nozuliswa. Uzuliswa umzala wami. Yena uma efaka ukuthi ke akekho sure ngoba nake efaka igama likaZuliswa wrong. Yena akachazi ukuthi namhlanje akangithandi ngoba engangithanda hayi igama likaZuliswa ngoba uZuliswa lo umzala wami. Umthanda over ngaphezulu kwami. Umthanda ngaphezulu kwami uzukisa. Abantu engikhule nabo ekhaya. Uzolungisa njani into kaZukiswa? Okungcono kangiqhubeke ngikulobole ukwazi ukuthi ke ufike ekhaya ukuze uzokwazi ukuthi uzohlala njani into kaZukiswa uzophuma kanjani empilweni zethu uzophuma njani ngifuna umkhipha kanjani umzali empilweni khondlela uzomfana umkhuphe ngayo ukuze nami be clear ngalento uzokulobola kuthatha umbeke ekhaya hayi ukulobola kuthethe ukuthi uzukiswa kekho ayithi uzukiswa uzokuhlala naye ingane yakho base ngifika uzukiswa ngekho phansi ngeke uhlala ungamfiki umzala wami base ngasekho ndithini angeke uhlala ungamfiki ndithini nani ingoba uzomfica ngeke ngikhulume into engayazi xa ndifika uzukiswe ngekho kokwenu ndifike ndithini ingoba ngeke ngikhulume into engayazi ngikhuluma le ngiyazi ukuthi uzomfica ngoba umzala wami kokwenu une-family yakho kuzobe engekho family yami ndithetha ngami ngengo-1 ndizimele if ndifika uzukiswa engekho pha mna ndingusisanda wakwamrhetyana ndifike ndithini nami ngithetha ngingedwa ngikhuluma lento le nami ngingedwa but uzobe une-family yakho wena uzoyifica ifamily yami uzuliswa lo esimlwelayo njengamanje uzomfica ekhaya okay masenze ideal ke yafika uzukiswa engekho ndiyagoduka wamfica khona andiyinyamezeli ikaka andiyedli ikaka wamfica khona ndizawuhlala kaloku futhi ke uyaxolisa yini okunye azoyibona ngoko ke le asicacise futhi ukuthi awuzoya kubo ngoba naku usuyulotsholiwe uzoya nje manje uyomnika yabona inkando umuntu unolaka uyazi ukuthi inedala ulaka right angani uyazi ukuthi hayi andimazi dala intoni indlala uyazi nawo ukuthi indlala ibanga amandla semaningi phela njembe takataka kangaka ukanamandla lo muntu na nje uyambona njengamanje hayi suka dala abantu bexoka mfethu na kuveli la ama-point awuthi umama ukhala ngezinto eziwu-2 wena obhale kwishow yini lo ofuna ukuthi uyilungise nomama mina bengicela ukuthi ningilungisele la nomama ukuthi kulokhu kokuthi mhlambe angasakwazi ukuthi angivumele uma ngicela umntanami ngifuna ukuyomenzela nakho unqabelane nengane yethu ingane yethu unqabelane ingane ihlala ekhaya ingane ihlala isemakhaya kulungile angaze nqabe ingane ngamkhululele ingane isencane wathi kuba kho umuntu ozohlala nengane manje ingane seyina 3 years manje ingane seyinomuntu uzohlala nabo kuba soze yena ahlale nomntana nje na ukwaze la bakhona ozukiswa natsoke ingqabe bakhona ozukiswa cha uzukiswa ikakazukiswa kaleyo ukhona umndeni wakhe wawuphi ngela xesha ndandifuna amthatha umntana wawuphi umndeni phendula phela ndimnikile ithuba lokho umntana semda sefuna sekuqhamuka namasiko akenziwe emntaneni ononyaka oyinenyanga Lusanda ngicela sikhulume kahle lento ukuze sizozwana ngiyafisa ukuthi uyanibasela wena uyanibasela ngicela ukuthi unamaqhinga nje silungise lento wayephi umama wakho ngela xesha wabebekupha abantu bakokwenu sasikhulumile lento vele wasiqalile sasikhulumile yaphelela ngamcela ngaso leso sikhathi sayikhuluma sabo phelela ngamcela ngaso leso sikhathi umntanami owakusho kumina wathi wena sithi kumlinda akhulele kuwe ngaqhube njengoba savumelana lento engiyenzayo kuze kube manje ukwazi ukuthi ke amaqhinga akho angithi imali bekade ngilentozi angithi imali bekade ngifaka ufuna umntana ngoba mdala cha wena hayi ngoba emdala hayi ngoba emdala nikile ithuba ndathi thatha umntana bengifunda nokufunda ngela xesha ndathi thatha umntana wathi umntana akho umuntu ozohlala naye kokwabo ngoku umuntu usayikhona ayi umntana uright ehlala nami yeke umntana ahlala uright uhlala ndimkhulisa right mos uyambona nasezifotweni ukuthi umntana uright uyakhulisa mina uyamondla mfowethu uyamondla kodwa futhi njengoba emondla akambone phela imvumela hamba kuDisemba yeza ngizombona uzomphathela yini ndaba ungafuni nomntwana omsaphi kubo ingane ayiboni kubo ngisho wathi uyavakasha kokungcono yedwa kanjani zoyithemba njani ekubeni wayithakho umuntu ozohlala nomntana kanti akuyona nalo mfethu lengane waye yakhe ndamnika ithuba wathi akuyona yakhe pho manje yini ungafuni ingane yakhe mnikeze phela ingane yakhe no ingane ndithi ndive nawe bhuti sundifaka amazwi emlonyeni ndithi kuwe lo muntu wala ndimnika umntana ne
ngoku seyifuna umntana manje ndithi mina uya kanjani umntana naye yedwa kokwabo ekubeni ndandimnikile umntana wathi umntana akanamuntu azohlala naye se uzobaphi ndingekho mina uzobaphi ndingekho webhuti ngicela ukuthi ke ulusanda ngizwe kahle umntana nami akayili kuyohlala ekhaya yothini ngifuna ukuyomenzela amasiko waphi lo masiko umntwana uzoqhubeka ahlale naye until ngize ngenze imfanelo amasiko umntana umenzelani isiko engakhanga adinge isiko akaguli la mntana akadingi niksi la mntana uphilile akadingi una 3 years ngoku uzofuna umenzela isiko wathi uzomgulisa kwelo siko elo ekhaya kumele umgulisa phela kuyena wakubo kamini no akazikwazi umenzela isiko umntana akamhlawulanga akenzanga niksi umntwana esengowami akakwazi ukwenza khona elinye isiko afuna umenzela indaba ungafuna welusanda umntwana owami ngowakho ngoba ngutatakhe ngizongakuthembi manje ngowakho ngoba utatakhe ewe ngowakho ngoba ngutatakhe kodwa umntana akahlali nakamkhulu akahlalanga naye mosa akakwazi ukuncelisa akakwazi ukuthulisa ingane lo akazi umondlile le mntwana akakaza lamba le mntwana akakazi wahlubula uhleze egqokiswa yimini kodwa ayithi umkhulisile ke ukhuliswe yimini mina omphakelile mina omgqokisayo hayi bebengaphekelwa nguwe uhleli nabani apha khona ndim ndilapha nawe ulapha ngoku uhleli nabani apha khoyo manje safana nifike nithatha umntana mina ebantwini bamkhulisileyo noba kanjani noba kanjani mina nifuna ukuyiqala uyifake namhlanje enhloko lonto uba umntana wentombazane iyohlala umntana wentombazane noba ungahlawula noba ungangahlawula umntana wentombazane iyohlala umntana wentombazane ungahamba omhlawula umntana uright wamkelekile womke ndiyakhulula futhi hamba omhlawula kodwa umntana uyohlala ingowa wamrhwetyana uvile ngicela ungilethele kumntwana-ke ekhaya-ke ngizomenzela-ke amasiko lisiko lani elifuna umenzela lona lasekhaya hayi khosiko walenzela umntana khangathi udinga isiko awufuna mhlawule awufuna mthathe yindaba akazi umthatha if umntana uyafuna uzomzisa kule nkulumo khona ayishilo udadewethu uthe wena uthe uzoyenzela ingane amasiko kwathi yena ufuna ingane yakhe igoli angisho ukuthi ngiyanqatha no ufunda kwenza ngiyayizwa inkulumo uma uyibeka kanjalo kanti futhi nami ngilizwile leli gama lishilo ongangokuthi manje sengaze ngibe namandla ukuthi manje sengifuna ukuyokwenza i-DNA akho DNA ngani ngoba manje yazizwa inkulumo zakho yini oyifunayo awufuni ukuthi ehlanganisa nomfethu why ungayiveleli le ndawo endithi ndamnika umntana wamala wangafuni thena ungayiveleli lo ndawo wena uyikhapha phezulu wamnika umfana wena nina noba i2 against mina ndiyi wamnika umntwana wala mina ngilalele sayiqala ukuba wamalile ngosangisafuni nomntana sekuyi-issue ngoku usula manje kuNkulunkulu ubeka izono zakhe hayi uNkulunkulu yabona ke lena ihlule usathane izohlula nani nazo-ke izono zakhe umntwana waletha wathi uzomletha esamncane washo ubaba ukuthi akho muntu azohlala naye wachaza ubaba ukuthi ubhizi uyasipana akekho umuntu azohlala nengane encane lela xesha isiko wayicinga ntoni usesola amandla-ke manje hayi wayivele nawo amandla lo bhuti lo wayivele nawo amandla waziwa ndimi wayinawo amandla buti kunombuzo engingakuzwa umbuza wona lo ukuthi usangithanda na kuze sokwazi ukuthi okungcono sikhulumele phe kwegama mawungalungisa into okazukisa yonke into ingahamba kakuhle uthe uzoyilungisa into yazukiswa wathi uzolungisa indaba yasembhedeni wena manje usele ney'nkinga zakho ongathi awufuni ukuyilungisa zenzela ufunani ufuna umntwana ufuna mna ufunani ufuna isiko ufuna ntoni kuvele phela ukukushela kwami asozenza into zonke exesha elinye ufunani siqale ngeyokuqala ukukushela kwami ngangakushelelanga ukuthi sidlalisane lapha ngakushelela ukuthi uvuthe umuzi wakithi ongangokusho ukuthi ngifuna wena njengoba ke ngathatha wena ngasondeza wena eduzane nami wazi wangitholela umntwana ongangokuthi ngizomdinga ngoba naye ungowami angazi noma ngirong yini la unaye omnye umntwana anginayo mina uyena lo ongafuni naye uyonqena ukuthatha umfazi uthatha uqala abantwana bakho yindaba yini kanti le ngane ungafuni naye hayi sengimjwayele angisakwazi ukuhlukana naye okay-ke mfethu ukhuluma indaba ye-DNA ungathi kuzomele siyivuse sicela ukwenza i-DNA yomntwana intoni emenza angaqiniseka umntwana ngowakhe wena omnikeza amadawuti waphi wona lezi zinto lokuzenza senze njani ngazo hayibo njani uba wayemthathile ngela xesha bizokwenzeka le nto uba yemthathile ngela xesha umntwana ngowakho iva ngam ndimo ndalala nawe ndakhulela umntwana ndazala umntwana ngowakho akho mntwana DNA eyanziwa la but kungani anqabi naye pho umntana nami kuwowami ngoba manje kunenkulumo engizwayo uma ethi yena ikhona yini enye into yokwenza ukuthi ube nedoubt ngalo mntwana ayikho engenza ukuthi ngibe lentuzile ngaphandle kweinkulumo zakhe izona kuphela inkulumo zakhe ezizenzayo ezokuthi umntwana izohlala ingowami lokuthi ungamela nomntwana ungamkhokhela umntwana izohlala ingowami
mama uzoba ngoweni noba u2 oweni manje umehluko ukuthi umntana bhuti wentombazana ungayaphi yebo umntana wentombazana uyohlala ungowentombazana usho balo usho mina kuwe Eastern Cape le yebo ngoba phela thina sazi injalo cha thina asiyazi kanjalo hayi ngeke hayi ke dadewethu ngokubani uzotshintsha isiko lomnye okay ubani uzotshintsha isinto somunye umuntu apha ashintshe isinto ashintshe isiko sicela ukwenza iDNA siyangenelela ke nathi njengeshow silekelela ubafo vele ubudlelwane benu nizoyenza yenkani pho asiwenza inkani obvious wena umama wengane ozomela uvume yabo sicela nje usinikeze lo authority ukuthi senze iDNA lungile vele umjolo wenu mfethu akakuthanda umama uyamthanda wena so ukwazi ukuqhubeka nento obonaka ukuthi ayindawo so usithathele isigqibo usithathele isigqibo uyamthanda yena ngendawo uyamthanda yena ngendawo ufuna futhi ukuphinde uthi usho ukuthi ngikuthinta kamnandi yena ubafo yilo nto oyifunayo no one phinda inanga bafo ngicela senze isiqiniseko sokuthi we convince this lady ukuthi nenze iDNA emva kwaloko uzobona mfethu ukuthi uqala phansi ushele uthatha umthwalo wakho wakudala uzama ukulungisa ngoba uyabo sizama ukulungisela wona la but uyabona ukuthi umama ngazi noma ingoba ebona amakhamera akakwazi nokukutshela ukuthi uyakuthanda mina akangikwazi ukulungisa inqolo engayiboni ukuthi yangakephi nenqolo idonsa kahle meyabe ihamba noseyi yabo I understand about it. So dadewethu into esizoyicela kuwena iDNA but sizokhuluma nawe nangale kwamakhamera sibone ukuthi ikhamba kanjani mase sibuya nefeedback esizoyinikeza umbukeli ekhaya but njenga manje mhlambe asiyivale la ngokuthi into esicela kuwena umntana ufumana bango wakhe kuzokwenzakalani uzokhululeka enhlizweni uba ingo wakhe kulungile phela uzo understand asenze futhi kanti wena unama doubts yini hayibo nguyona ama doubt ngenaphi mina kulona wena unawo ama doubts ndiwathatha apha ama doubt ubuloyali kulomfana sonke lesikhathi ubuloyali kulomfana sonke lesikhathi ubuthembekile nako sithi uyazi ba umntana wakhe wena ubuthembekile ngithembekile undithembile nje nayo uyabona inkabi yami awusenkingeni usenkingeni fana kithi kodwa ke akho inkinga yanto inkinga xa seyibheka ngakuye inkinga mase ibheka ngakuma yonkinga correct list siyilungisile inkinga zakho zo2 umfethu beyimisela ukuthi ayilungise zombili but wena uyahluleka ukumnikeza izinto ayicelayo kuwena celani ucela ingane yakhe nje ukubona ingane ivakashe ekhaya ucela ukuthi uvume ukuthi uyoba unkosikazi wakhe but awuyivumi zonke lezo zinto hayi kodwa ke akekho serious mos abanye ucela iDNA uyanqaba naye phambi kwekhamera bezocelana ubezocela nilungise relationship yenu into edala ukuthi futhi ngize phambi kwekhamera ingoba ngifuna ubona ukuthi lento yami nawe iserious ufuna nesoka lakho leli elitshela ukuthi liyakushela lazi ukuthi unomuntu bengimisela ufuna ukuthi phambi kwamakhamera sazi ukuthi ungavumeli abanye abafana abakuthinta amathanga ngoba unomuntu kwanto kwikhamera shem ngoba ke la ndihamba khona ikhamera ayihleli khona ikhamera lonto ayinomenza aqiniseke ukuthi usafe xa ngaba ngenxa bese wabiza ikhamera nge5 minutes anyana nje mina it makes sense ngiyabona ukuthi indaba ufuna imazi ubufuna abantu bakubone noma bangakuboni ukuthi unjani unfortunately umfethu manje uyisiyoyoyo nje abantu bami ngiyaxolisa ukubiza ngesiyoyoyo ayibonwe nguwe naleyo ayibonwanga nje umenza isiyoyoyo phambi kwamakhamera njani kuyimanje mina uyobiza ikhamera mos uyoyibiza le ikhamera anibizanga ikhamera mfethu uyaqhubeka nalomuntu wobhuti ngiyamthanda lo muntu ngiyamthanda lo muntu kathi unomona pha mina nginankinga mina bengibuza ubaba angithi ngangingekho vele nithandana ngangingekho nanokuthi ingane yakhe ngendawo iDNA uzosinikeza usuku ukuthi siyayenza sawuthetha ngizothetha mfethu uthe sokhuluma ukuthi iDNA siyayenza noma cha kodwa kwe relationship bakho mhlambe kuzomela nikulungise nini uba u2 ngoba la phambi kwamakhamera ayilungi indaba yenu cha ubhuti ngifisa benginasi isifiso sokuthi sisuke la seyilungile indaba yethu ngoba manje ngempela lento nami uma ngingali ngaphandle kwamakhamera wena fonela uzukisa usandithethe naye fonela uzukisa usapha ndithethe naye abhuti angazi noma ngingakwenza ukuthi ngimfonele yena uzukisa njengoba silapha phambi kwamakhamera noma mhlambe ngizomfonela uma sesingale kwamakhamera ufuna uzokwenzela ukuthi ngoba wenze phezulu ngizothetha nozukisa wami okay uzokunikeza opportunity ukuthi ukhulume nozukisa mhlambe kuzokujabulisa before sihambe la before sihlukane apha andike ifone yakhe
funa inamba kazo ngiyifumane ibhalwe la hlobo ayibhalwe ngalo angeke ishintshe ayishintshile umzala loya mfethu uzothatha ifoni yakho uyinikeze isigora si-check inamba kazukiswa simfonele then mase siyabona ukuthi kuhamba kanjani meyabe sibuya kumele sibuye ne-feedback eshoyo ukuthi ngempela uzukiswa umzala wakho futhi umuntu ophilayo okwaziwayo because ngiyabona ukuthi into ebambile njengamanje indaba kazukiswa uhappy ngaloko dadewethu happy nisofonela uzukiswa sizohlukana la ibe khona leyo nto yaba right sithemba ukuthi nje seniphinde ekhaya yonke into izobe iqondile okay mfethu ngiyabonga kakhulu nje isikhathi sakho mfethu sinikeze sona ukuthi uze kushow nawe dadewethu futhi ngiyabonga kakhulu ukuthi ufike la kushow nizokhuluma indaba yenu nakuba ke ube nje kodwa ke siyabonga kakhulu ngalibamba ithanda siyabonga kakhulu awufuna uxawula mama xawula ngiyabonga futhi ngiyabonga mfethu ungakhohlwa mfethu kusinikeza ifoni yakhe hayi angibonge futhi njengoba ubona-ke embukeli ukuthi indaba yanamhlanje ihamba kanjani and ngeke bahambe la singamfonelanga uzukiswa kumele umama ahambe e-happy kumele ngapha nomfowethu ahambe ekhululekile egezekile uma ubonile ukuthi umfowethu uzimisele ukuthi ayilungise izinto ey'mbili ezicela udadewethu while udadewethu naye ethi nje mengingaclearisheka le nto yazukiswa yonke into izahamba kahle nawe uma ukuthi uney'nkinga ezisinto umtsholo lakhulu ongakwenza thumela i-email address njengamanje ethi umjoloshow@gmail.com tethi umjoloshow@gmail.com ungakhohlwa ukuthi-ke usubscribe ulike uphinde futhi ushare i-channel yethu ebizwa ngokuthi umjolo show bafowethu le khaya akasikwazi ukuthi singafike sihlangane mase siyahlukana ngale komthandazo njengamanje ngicela sigobise amakhanda phasi sikhuleke sithi uNkulunkulu kaMatifana ngihawukele mesenze njalo izinto zethu zobe seziyayiqonda zobe sezihamba kahle yonke into ibe right sibonane kwi-episode elandelayo sobuya futhi ne-feedback yokuthi kuhamba kanjani sibone ukuthi indaba yazukiswa ngabe iqiniso noma kwenzakalani mhlawumbe sobuya naye futhi umfowethu noma nabo bawu2 sibabeke la siyabonga kakhulu ukubukela kwakho yani uma ukuthi buyitshela sesambile lutho sisasekhona singahamba kanjani le ndaba engaphelele ngoba uyabona phela ukuthi njengamanje kumele senze i-call and umthobe sahambile ukuthi awusilandele ifoni yamfowethu njengoba kade siyishiye emotweni sibone ukuthi ngempela kahle kahle ubani uzukiswa hlala-ke la ukhona usubscribe ulike uphinde futhi ushare i-channel yethu as we are about to find out ukuthi kahle kahle ngabe uzukiswa umzala ngempela noma intombi khumbula ukuthi yonke lento emiswe igama likazukiswa uma ukuthi uzukiswa umzala usisi uyabuyela mfowethu i-relationship iqhubeke mhlawumbe baze balobolane bagcine beshadile mhlawumbe kanti futhi uma ukuthi-ke uyabona ukuthi uzukiswa intombi so bese siyabona-ke lapho ukuthi usisi uzovumana ukungena sithenjini noma-ke akahambi usisi ayiqhubekele nentombi yakhe mfowethu usithembisele ukuthi uzosinikeza ifoni yakho right amnike mfethu cause mfowethu yani sifone ngeyami noma sifone ngeyakho hayi singamfonela lo mfowethu senze njani baba ngifuna ukuzwa ngawo ukuthi senze njani sifona ngeyakho noma uzokunikeza inamba hayi simfonele la simfonele lapho okay kuright kakhulu ongitsheleke mfethu khona sizomfaka nje kula speaker uyena uzukiswa lo okay sifona simona yena uzukiswa lo Hello? Baby, kunjani? Ngiyaphila. Khuluma noba? Awungeke phela uthi awungazi inamba yami uyisevile. Angiseviki inamba engisevile mina. Angisenayo le namba ngifuna ukukhuluma noba. Wezokiswa? Yebo. Mase ungenza kanje na wena umazi uzenzele manje. Uzenzele ex yami. Ex yakho njani izukisa ex yakho njani izukisa ngoze uyamfonela lo mntwana uyamfonela mamela ke egqirhandini nonyoko exelela unyoko egqirhela unyoko elufundisa ukuthakatha ubukuthakatha kwenu akusebenzanga ukubugqirha benu nezichitho zena sisebenza soze ndamiyeka uzenzele ndimiyekele nini atsho ngesithwapha lento lemicondo phuma hlukana ubandile sisi ubandile akakufuni uyabantu rhuqa ifridge wena sibhanqa Didi sentombazana gqithi wena uyathakatha hlulakele ke sisi wami hlulakele hlukana phansi nomuntu wami asoze ndimyekele wena Umuntu akangisamfuni
Uyaxoka uyangifuna gqwirhandini. Uyangifuna gqwirhandini. Xelela unyoka la gqwirha lunyoka uba nohlulakele. Ngqondo meyezenu nonsense. Bafo Zukiswa awayivali ifoni. Uzukiswa kuyena umzala mfethu. Kuyena umzala kade ngasho kuyena umzala kade wayirhaqaza lo. Uma ngabe kuthiwa mhlawumbe nifonele inamba errong ke njengoba ngingabonanga mina njengoba senithukana. Bafo awukwazi phela bafuthi sifanele nange wena bafo nginikeza ifoni. Ngoba sazilunge lento. Cha mina angiphiki bengade ngithi ngifonele uZukiswa. Umzala wakho. Kwafoneleke i-ex yakho. I-ex yami le fonelekile. Abo bafo lento ayisadingi ukuthi uyiphike isobala mfethu kushe kwezinqazesela. Vuma nje wena ukuthi wonile kumama uqonde mfethu. Siyachitha vele bayachitha hayi ngithini manje bayachitha abantu besilisa. Hayi mfethu siyachitha. Nawe umama uya-understand vele ukuthi samadoda siyaphunyuka. Ngicela ungixolele mama. Siyaxolisa. Uyavuma ukuthi uzukisa umuntu wakho. Hayi ngicela ungixolele. Uyaxola mama. Sibona ngezenzo zakhe. Hayi ke bafo-ke manje izenzo yonke indawo mfethu izenzo ngemali izenzo embhedeni izenzo othandweni uyamnyisa nje mfethu kumele umnyise uyamnyisa uthe uzobona ngezenzo kanyise ndiyavuma kanyise ngowakhe ndonke makandinyise mfethu kuleke bhuti ujabulile ngesevisi yethu hayi ngibonga kakhulu uyeke ufebe-ke mfethu ngiyabonga bhuti uyeke ufebe ngihlezi ngizwa kuthiwa la madoda anentshebe i-wave kuthiwa intshebe i-wave emadodeni awafebe umhlolo namhlanje ngikuwitnessile-ke lokho nase esinye isifebe ubetha ngo-18 inch ke nase esinye isifebe sendoda la sihleli siyachitha la sibhizi yazi mfethu lo mfana indlela mfethu ayinkinga ngayo uyafeba ayibhalele yena kwishow mase ephinde yabanje ukuthi uyisifebe nkabi yami cha ngicela ukuxolisa kwishow kodwa angibonga ukuthi ngisizile ngokuthi kukwazi ukuthi mina nomuntu wami sigcine sisixhumana yiloko vele bekade senikudinga njengamanje mfethu awumkhumbuze ukuthi uyamthanda umuntu wakho mama Lusanda mama wengane zami ngiyakuthanda mama umuzi wasekhaya ufudumala kakhulu uma ngikubona noma singakafiki ekhaya ngicela ungixolele mama ngiyakuthanda no uyamthanda nawe mama noma nizokhuluma seninobabili cabanga kanjalo ukuthi ngiyamthanda Yabona-ke ukuthi udadewethu usanda nokufind out ukuthi hayi no in fact kade afind out ukuthi ubenze upopayi nje but njengamanje usetholile ukuthi lento ade eyitshela ukuthi iyo khumbula-ke abantu besifazane abahlanye lento abayitshela ukuthi iyona and akekho umuntu wesifazane ongavele asuke nje eduze kwakhe ahamba akushiye ekushiyela ukuthi wena unomzala think about it yabo akushiyele nje ukuthi unomzala simbambile umfowethu ukuthi uphunyukile samadoda-ke siyaphunyuka nawe uma ukuthi uney'nkinga ezisinto umjolo kulula kakhulu umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com asihlangane kwi-episode elandelayo sibone ukuthi-ke isiphatheleni khumbula ungasibhaleli la kanti wena onenkinga ngoba mase ufika la zizovela iy'nkinga zakho mase uyabanja futhi ukuthi uyinkozi malanga yesifebe